И в туалет не найти дорогу. Ничего не писал, просто. И в туалет не найти дорогу. Ничего не писал, просто. И в туалет не найти дорогу.
ukwenza ngothando lwakhe ngimshaya ihlombe ngibonge usisi uNgo naye wala ekhaya osumele phezulu ukuthi into enhle mayenzeka njengoba eyenzeka minyaka yonke ngicela ngishaya ihlombe ngishaya intokazi bese ngibonga abasebenzi baka-7 ngokuthi benginikele ukwenza lo msebenzi omuhle kangaka njengoba uthokozele nje umuhle kanjena yingenqaba ngishaya ihlombe